Sawubona, lo nguPrakash Gora, udokotela ohlinza imithambo e-Apollo Health City eHyderabad. Izizathu zokugqoka amasokisi acindezelayo zingahlukaniswa zibe ezokuvimbela kanye nezokwelapha noma ezokwelashwa. Iziguli ezisebenza emisebenzini edinga ukuma isikhathi eside, ukuhlala isikhathi eside, noma ukuhamba kakhulu nokuhamba izindawo eziningi zidinga ukugqoka amasokisi acindezelayo ukuvimbela izinkinga. Lawa amasokisi angaba yiklasi yokuqala, okusho ukuthi anengcindezi ephansi, noma angaba amasokisi okuvimbela i-deep vein thrombosis. Ukuza ekwelapheni iziguli ezisengozini yokuba nezimpawu ezihlobene nemithambo ye-varicose noma engcupheni yokuqala kakhulu, i-lymphedema, lezi ziguli zidinga ukwelashwa ngokwelashwa. Ikakhulukazi ezigulini ezinezifo zemithambo yegazi, labo abanezimpawu ezibonakalayo zemithambo egcwele igazi noma izimpawu zokuqala ezifana nobuhlungu noma ukungakhululeki emlenzeni uma beme isikhathi eside, bangelashwa ekuqaleni ngamasokisi acindezelayo okuyiklasi lesibili. Iziguli ezine-lymphedema nazo zingelashwa ekuqaleni ezigabeni zokuqala zokwelashwa kwazo. Okubaluleke kakhulu kuzoba amasokisi acindezelayo lapho sisebenzisa amasokisi acindezelayo anezinga eliphezulu njengamasokisi acindezelayo ekilasi lesithathu.